Salas madoda zefikile. Omoya wami ideni izinto zomhlaba umna semkhathini. Omoya wami ideni izinto zomhlaba umna semkhathini ngaso. Omoya wami ideni izinto zomhlaba umna semkhathini. Omoya wami ideni izinto zomhlaba umna semkhathini ngaso. Izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla, izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla, izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla we baba. Izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla, izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla, izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla we baba. Izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla, izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla, izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla we mama. Izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla, izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla, izinto zomhlaba thina zisiqeda amandla we mama. Awu madoda, ziyazihlupha izinto zomhlaba thina madoda. Sisuka kwelakithi siwela kwelezansi madoda, sithi sifuna imali kodwa sidibana nokufa madoda. Yawezwa ama-Freedom Stars wena asengenile. Uthini malumami? Ye, ngiyakuzwa mshana, uyakhuluma. Khuluma ngendaba enzima mshana. Yabona le ndaba yalezinto zomhlaba, indaba yokukhazikhazi mshana inzima kakhulu. Ngoba abantwana bakithi sebephelile khona la eGoli ngendaba yokukhazikhazi. Yabona izinto zomhlaba mshana zinzima. Bayaphela abafana abancinyane ngokuthanda izinto zomhlaba. Bawo bafowethu, asihlukaneni madoda nokuganga ngoba sifuna inotho. Sihlaleni ekusebenzeni madoda, usebenze kanzima ukuze uphumelele, ngoba vele akukho kuza kodwa madoda. Konke kufika madoda kuza nje ngenxa yokusebenza kwakho, usebenza kanzima. Awuzweke madoda. Sengikhathele ngazo izinto zomhlaba, mina sengikhathele ngazo izinto zomhlaba. Zona zisiqeda amandla, izinto zomhlaba. Zona zisiqeda amandla, izinto zomhlaba. Zona zisiqeda amandla, we baba. Kodwa izinto zomhlaba zona zisiqeda amandla, izinto zomhlaba. Zona zisiqeda amandla, izinto zomhlaba. Zona zisiqeda amandla, we baba. Izinto zomhlaba, Awuzweke madoda, awu madoda, kunzima empilweni. Izinto zomhlaba madoda ziyasihlupha. Uthini khona lapho mzukulu wami? Sayeva uGodfrey madoda, phansi eFourways madoda. Umzukulu wami engimthanda kakhulu madoda. Ngiyabonga mzukulu wami. Uthini uSiphamandla madoda? Phansi khona lejakalazi. Awuze nayo iMathosi Brothers Siphamandla mfana kithi. Ungakhuthami madoda nosoyaphi. Wozani nengoma bafana leTsholotsho Great Sound. Siphakamise iflag yakoSiphepha madoda. Kunzima. Uphi usibali wami umhlanga madoda phansi khona lemhlabeni. Nansi ingoma madoda. Kunzima bafowethu. Uphi umalume wami uDebha madoda, umalayisho omkhulu kakhulu waphansi khona leVlasha. Bathwale malume wami madoda, uhambe nabo uze bafikisa khona ekhaya madoda bephephile. Malayisho omkhulu madoda waphansi endaweni yakithi khonani. uDebha. Yazizwa ukuthi zithini madoda. Kunzima. Ngibonga yini lonke madoda eladlala indima enkulu empilweni yami. Ngiyanibonga bafowethu, ngathi inkosi inganibusisa. Niqhubeke ninjalo, ilengezelele kukho konke elinikeza khona inkosi, ibeke isandla. Mina sengikhathele, khathele, mina sengikhathele, khathele, ngalobunzima balomhlaba, ngalobunzima balomhlaba. Mina sengikhathele, khathele, mina sengikhathele, khathele, maye kunzima kulomhlaba.